Operation 100%. 100%. Operation 100%. Yebo. Siyeze ikoleni. Theuza. Awuzasha. Theuza. Memeza mbuzi. Siyeze ikoleni. Theuza. Siyeze Operation ikoleni. 100%. Operation Money. 100%. Yebo. Theuza iphasi kanzethu. Abazwayo nothisha bababhali. Yebo. Akube mnandi ikoleni all over. Yebo. Pastor Zondo, when the devil puts a full stop, God begins a new sentence. Theuza. 5, 4, 3, 2. Your time is up. Ngiyakutshela abanye bathukile. Bazichamela basithi thina ke awulethe umshini wami, awulethe umshini wami we baba. Babethu sisakunika umshini wakho ke ya nge-29 5 days 5 4 3 2 your time is up. Vote when uyazi ngithi khonto wesizwe khonto sibahlaba muthumbu nengqondo nenhliziyo. Umkhonto wesizwe party MK party. I am voting umkhonto wesizwe Pastor Muntuza Majola oyilunga lomkhonto wesizwe MK Interfaith. Asivote iweekend yokugcina siphethwe yilabo abahluphayo, siphethwe abantu abasicindezelayo, siyokhululwa yiphepha, asiye ephepheni. Thatha mkhonto, thatha.